Izwilomzansi 98.0 The Difference. Umsakazo Izwilomzansi uhambele umphakathi wasendaweni yaseMolweni ngaphansi kuka-Ward 9 ehholo lomphakathi Kwadinabakubo ngenhloso yokuyohlola isimo kulabo bantu ababekwa kulendawo emva kokukhahlamezwa izikhukhula zangenyanga kaMbasa kuwo lo nyaka. Into ebengayicela mina emphakathini waseMolweni ile yokubambisana ngoba leyo kudonsisana yokukhombana isizi ngalutho la phakathi kwethu emphakathini sinabantu abanamandla amakhulu kabi abangavula izinto zenzeke but badecide ukuthi ngenxa ukuthi ukhansela angazi noma we-DA noma wesifazane bangakwenzi lokho because kodwa iqiniso lithi mina njengoba ngisho ngithi anginalo iqembu mina njengamanje ngukhansela wawo wonke umuntu aka-understand ukuthi unelungelo lokuza kukhansela aveze umbono wakhe ukuthi khansela singenza yini kanje because uma singabambisene ngekulungela ukuthi ngizobamba ngala ngingedwa ngeke ngikwazi ukuyibamba yonke lento ngidinga wona umphakathi ukuthi ube ingxenye ulekelele ukuthi sishintshe iMolweni yephambili angeke ngikwazi ukuyishintsha ngingedwa ngizoyishintsha nabo beyingxenye besebenzisana nami noma uyi-ANC noma uyi-IFP noma uyiliphi iqembu asihlanganeni silungise iMolweni ngoba ngeke izilungiswa umuntu osemlazi ngeke izilungiswa umuntu osegoli izolungiswa yithina la eMolweni. Izwilomzansi libeke selula isandla kokuzama ukulwa nendlala. Asiqali ukufika sikwesafika kusanda kwenzeka lento saletha ukudla okuningi nabanye aboza kwethu sasekulethile sithisolele kodwa phela ukudla kuhlala kuyapheka kudliwe kuphele kanjani so namhlanje ngisanxusa abantu mhlambe yize singesakubona amagross amaningi esondele kodwa abantu nabanye abantu sebeyazi isimo sethu okunye okuvelile la ukuthi abantu basemaromeni ngazuthi nendawo yabo isizobaphelela kuvela into ecishe naleyo njalo ukuthi sekuthiwa sebekuzophela indawo ngiyazama nasenkantolo ezinye inkinga lezi engeke iphele ziqede nawo ukhansela mhlawumbe ezoqedwa nabanye abayikhulu akulekelelwa abantu mhlawumbe nakhona holo kuthiwa sekuphelile indawo. Siyacela kakhulu malunga omphakathi wakithi ukuba niqhubeke njalo nelule isandla ikakhulukazi ngokuhambisa ukudla kulezi zindawo ezihleli labo bantu abakhahlamezwa izikhukhula njengoba ke besalinde uhlelo lokwakhelwa izindlu. Izwilomzansi 98.0 The Difference.